A shy person yazi yo he ngishy enye into enzima kabi. Not shy angazi ngiba kanjani. Angazi man but angikho shy like ke babo Amadubula ne-spirit number 1 he sihle uzophuza idobhe ngekhadi lakho lase-America leli. Ooh, my gods. Uthando nkosi yami and ngi-live ke mos. Ithi ngibone something. Nkosi and obvious phela makangishirele i-live ziyaduma. Let me see. Lo yena uyangazaza. Sikulabantu ngqo siyenza yonke into as promised nganitshela ngathi sizoya. Chomi live I can't join i-live and ngathi kuyashubanyana so ngenzeni ngicima i-live ngijoyine leyo ngenzani. Ngikusenela i-voice notes so angeke ngikhona ukujoyina leya live mtaka gogo ungacimi. Okay yini iyashuba or kuyenzakalani? And ekhona enye engiyibonile ngathi ifuna ukushuba la. La yazini indaba zaku-TikTok I saw uLesego doing uThogo and she killed it. uLesego muphi? What does Thogo drink? Black Label. And uThogo ke ngifuna uNtombi amthengele le beer le ekhiphisa indaba. Yiphi yini Stella. Ngifuna uThogo amthengele yona. Stella. Danki Thando. Ngifuna uNtombi athengele uThogo leyo beer. Stella. Guess who's big? Who's big? May I use your sound? No, you don't have to ask. As long as upressa lapha uyenzani upressa lapha and then you use my sound, it's fine. I just joined you. We will bring 12 Black Wednesday and she must finish it. Ooh, Nasmara. Uyobulala uThogo mas. I feel like uNtombi uyishasha. Obvious how. Indaba ziza kuwe bese ungazihambisi. Hayi akwenzeki Lisedi Mulefeshe even. Oh uLisedi. Okay, all right. And uyishayile ne? Istella Sizoze. Ha. Istella sinenkulumo ezingaka. Istella. Lapho mos uyokhipha nezethu mos uStella izephi. Yabona uThogo aphuza uStella. Hayi ngiyakutshela. Hayi kuyojika ema-police station because indaba eziyophuma. Malini uStella? Hey. How much is Stella? When are you posting? Soon. How much is Stella? Guys, how much is Stella?
Cela wenze ivoice yami nginkini ngayi-1 ayo. Stella, exactly. Asu Stella. Stella. How much is Stella, guys? Ngifuna untombi athengele uThoko ayithunyana. How much is Stella? Nigcine nenza njani indaba yakho noDina? Hey mfazi kusayokhuluma. 20 rand. Not bad. Not bad. Kamele uThoko athole Stella. Because can you please tell us a story time, Bandla? Choma, don't have